Sanibonani makhosi, mina ngisacela ukubuza la ukuthi kuyenzeka yini ukuthi mhlambe lento ekuthiwa isilwane mhlambe iza ngokuqalekisiwe ngoba cha yini sengazikhipha 3 times kubantu kodwa ngisizakala. Manje ngisa-understand noma mhlambe kukhona isiqalekiso mhlambe sikhona somewhere ngingazi. Makhosi Sidudla ngicela uku-anonymous. Ngicela ukubuza mina la makhosi ukuthi mangabe noma engazange aze akusho esaphila umzali ngabe uphupha umzali eqalekisa ephuphweni etshela umuntu ukuthi wena awusoze walungelwa lokho esho ephuphweni. Angibingelele emakhosini. Mina nginenkinga izinto zamazilungu nje zonke nje. Kuyimanje ngihleli ekhaya angisebenzi. Ngisathathe ngiyazama akulungi. Even ngisho kwasiwasho nje engizama ukuthi ngikusebenze